Thank you. Welcome again to Inaledi Nothing But The Truth. You are still sitting with Mr. Bree ZN. Today I got a special guest, Sandra Bayeni. No mistake on that. Thank you. Ma'am, Miss. Please introduce yourself. Sanibonani, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Igama lami nguSithandwa, isibongo ngwaka Bayeni. Ya, izwe kahle. Bayeni. Ngiqhamuka endaweni yaseMthwalume, endaweni esemakhaya, isigodi kaQwabe. Ya, khulele khona, ngizalelwe khona. Then ke ngokuhamba kwesikhathi sengikhulile eqedile isikole, ngeza ngala eChatsworth. Yes, yeah. Umhlahla Chatsworth. Zwileke, Miss Bayeni. Miss Bayeni. Hey, yathanda ungilethe ya Miss. Yeah. Yes. Miss Bayeni is entrepreneur in her own right. However, we're not going to be starting the episode there. We're going to start way back when she was growing up. You schooled at Mthwalume. Yes, ngaqala esikoleni kwaNdunge, eMthwalume, then ngase ngiyofunda Springfield Park kuzuma yes uma wayesakhona ending. Ngahlala kancane endaweni esithi Richmond Farm. Oh yes, yeah, ngase Newlands. Yes, ngifunda khona eParlock. Unfortunately, ngithe sengisekhawuleki ngenza phela sikhule ama 80s, asithi standard 6. Sekuthiwa grade 8 now. Oh, you preaching to the choir. Yes. Then ngifunda esikhawuleki. Then ngathi uma washona ngo1998 angisemncane. So kwadinga ukuthi ngize hlala nosisi wami omdala nobhuti bami la eChatsworth. Yes, asengaqhubeka ke ngafunda ke la eRice Cliff until ngiqede umatric wami. So nje impilo yami nje kahle nje ngikhulele eChatsworth, iyakho nje eChatsworth nje eChatsworth iyona indawo eyazi impilo yami kahle. So they know you very well, like. They know me very well, Shane. Nyaziwa. How long were you married for? In fact, as in, I'll explain about your marriage life, this beautiful dream of yours as a woman. Remember, you are not, you're not working, I'm assuming. No. And there you are. You're married. Just explain. Take me through that journey. You, kwakumnandi. Nokuhlala nje ungazi noma kuyavuka noma liyashona inilanga, owazi ufana upheke indele umnyeni wakho abuye. Yeah. Kodwa mase ngiba honest, ukushada noma abushade ngesilungu noma abushade ngesiZulu, likely mina ke isiZulu. Okay. Yes. Anginalo ngiyena umfazi wephepha. Oh, bangisho iphepha. Bangisho. They give you everything. Bangisha iphepha. Iphepha nje lokuthi ngithi yabona la official yes kodwa ke ngokwesintu you are the official one. Official one bangaza amadlozi. Yeah, you are the Msamu wife. Yabona ke the Msamu wife into ebeke emphaphweni. Empepho nje amadlozi ayangazi namanje angigadile. Okay, jokes aside. Yeah. Explain to me that your marriage life, because I know that's where you also transformed. How long were you married for? Ngikubala nje relationship nje ya 14 years. 14 years. So married for 7 years then. Yes. Including the 7 years before. Exactly. Nalo kokunye futhi ukuthi ke noma singathi nje kodwa phela ngathi ebuncaneni bami ngikhulele so ngiba nenkinga zokukhulela ngaphoqa ukuthi la ngikhulele khona usisi wami ngikhulisile usindisiwe. So you understand ukuthi izinto zesintu zazingeziwa kwisi. So inkinga yami yayidinga ukuthi ngisebenzise izinto zesintu ngibona abantu besintu. So kwathi I think it was 22 years kwadinga ukuthi ngimove ngiyohlala kubo. Usisi wakho. Oh, the guy. The guy. Okay, yes. Okay. You move, yes, because la angikwazi jana nokuchatha nanokugquma yabo yes lapha ya ngiyakwazi ukuthi ngenze zonke izinto yabazinto abasindisiwe ukuthi yeah. Yes, fire. Yeah, yonke into is a devil. Yonke into is a devil. Yes, so ngahamba ebumncaneni bami nje. Kahle ngingasho ukuthi nje ngikhulele kubo kaGayi nje. Isikhathi esiningi ngibeka into eziningi ngisifunde kubo kaGayi until ngize ngiba umakoti. So the miscarriages were his kids? Yes. Miscarriages nje ayingane zakhe.
Yabo masiyosiya lapho masisokhuluma ngama miscarriage uNkulunkulu wenza nje ukuthi esami isibeletho asivale to the point ukuthi anginazi ingane komnye. Yes. Thola ukuthi lapha kuthola ukuthi ke mhlawumbe ke nomnyeni engaba phela abantu besilisa bayachitha. Okay. Yes. Thola ukuthi angaza akaphunyuki ngabe ngiqamba manga ukuthi uyaphunyuka uyachitha nje achithe to the point ukuthi abuye nengane. Yes, and ekubuyeni nengane mina ke ngizothatha leyo ngane kube ingane yami ngizikhulisele yona. Through that difficult pain of yours, you still accepted his shortfall. Ngizikhulise, ngizithande, ngizinakekele. 2019 is the year that you walked out of your marriage or you were kicked out of your marriage. I was kicked. Kunomehluko walked and kicked. I was kicked. But in ngendlela ongeke uzuyibona ukuthi uyakickwa. Because ngaya ekhaya nje kuzivakashi nje ngihamba nengane yami nezimpahla ezincane ngiwumuntu obuyayo. Ingane yakhe. Yes, ingane yakhe ingane yami. Okay, cool. Yeah, I just want to clarify that. Okay, cool. Carry on. Sizovakasha ekhaya la eChisworth. Okay. Yes, not emthwalweni. Nje ngikutshela ukuthi ke mina ngangiphila soft life. Ngangoma kode nje wengagibela itekisi. Yes. As usually engiletha ekhaya ngoba phela ngiyalethwa. Yes. Sisuke kumnandi nje. Ngekho nje into etheni. Futhi lapho ngangibuya kwi vacation ke shem. Cabanga eSentin eGoli engihambisile khona. Yes. Nje wonke uzobone lutho. Because kungekho into esolisayo, kungekho into ethi ayi ngathi khona into engahambi kahle la. No, sasi happy. Ngafika ekhaya and siyaqhubeka as normal, siyafonelana, senza yonke into nje as couples. Kwahamba isikhathi waphela uFebruary and it's approach uMarch. Phela anomkhonyana vele uyafika azongichecka akukho nje into esolisayo. But when you are at home for such a long time, was it? Yaqala lapho ke inkinga ke phela. Nakya, qoqa lapho ke manje ukuthi hayi. Sis approach uMarch manje. And ubhuti unama excuses engawa understand kahle because uthi kukhona into engisazilungisa. Ezinid ukuthi yabo ngithi ngibe ngedwa. Yabazi ke nawo mana lapho. Mana lapho ngikutshela. Ngikutshela. Uzwile. Apparently. Not me. Kodwa. Until I receive a call. It's calling. Hayibo. We mama, awubuyi ngani kwakho? And I'm like, ngimna ngalento leyo ukuthi ngisheshe ngiqonda mugijima. Mhlawumbe ngathi ngiyayithanda indaba. Ase ngithi mina, no. Saphumula sasase break ekhaya, futhi umoya. Safuna nje ukuhi akazithi ayithandayo nje. Into dabona uyibishayisa ngomoya. Angani mina ngiyazwe egazini ukuthi something yes, something is fishing la. In order ukuthi ngiyithole, fanele mina ngisebenzise ingqondo. Yes. Sikhuluma sithunywa. Ngithi mina hayi fanele umuntu nje uphumshayisa ngomoya into ayifuna uyiqine. Yes nje. Ufuna ukuyishayisa ngomoya nje ukuvakashe kini. Mhlawumbe noma inyanga nje uyidedele nje into eyithandayo nje. Athi hayi. Ngathi nakya khona indaba ke la. Hayi lungile hayi ngiyeza mfazi. Hayi kulungile. Ngithi hayi okay ke hayi zobe ngibuye ungifonela hayi. Ingene futhi enye ikhona ngolunye ilanga. Hayi bo mfazi. Yini kwakho uyalentuza yini? Yarenovate yini? Ngithi kwanzi ngiyarenovate. Ngibona ifurniture engqanqayo ingena kwakho. Ifurniture engqanqayo ingena kwami. Yes, and I'm like, okay. Angazi mhlambe ubaba uthengile something. Ugayi kuyamazi ukuthi nisile nento besilisa. Aw, nami sengikhoma khona la. Phela wesilisa phela. Okay. Exactly. Guys, I'm taking a knock for you guys. Yes. Yes.
asheshe yena angisendele i-picture athi hawu ngangivele ngishilo ukuthi ngifuna i-bedroom entsha yes and sishintshe i-bedroom ethi sishintshe nje yonke intwana yonke imbhede yonke izanento asheshe angisendele iqala isithombe athi hayi sengithengile ba umbhede yonke into nje kuhle yonke into yabona oh wow hayi allow me to just say this athi abashuntu seshintshile kwi-bedroom yenu ne seshintshe yonke into including you angikubona ngekho carry on ilungile shintshe bedroom suite sekushintshe nami yeah cool hayi awukuhle hayi kuhle kanjalo wena hayi aphinde futhi umana lapha athi hayibo yasi ngibona ingqovu yemoto amakhethini emile lana okay hayi ngifoneke nami ngithi hayi ngiyeza kuthiwa nje hayi ubhizi lapho ziyahaphena lapho hayi awudlala abantu yabo yonke le dayi udlala abantu bla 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 okay no it's fine ngithi ngihlalele nje I received a call from unknown number futhi nje ngi-answer because unknown number phela uzo-answer ngama-manners unlike most of the umuntu omazini womngane wakho uzothi hayi bochomi obani ngisawubona ngithi yebo athi ngikhuluma noSithando ngithi qobo lwakhe athi besilisa I'm sorry to inform you usibani mani akasakufuni and uyasaba ukukutshela okay yazi mawuthola ikhola ongayilindele kanjalo awubi nayo ukhumbula lethu azefene ngithi ise drop the call because I was shocked to receive i-call kanjalo okay futhi ngasho umoya phansi hayi ngicela ufike uzolanda impahla zakho okay wow you know what let's speed past this depressing story of yours because this is very depressing kakhulu being substituted at 19 minutes it gave me 90 yeah 90 and futhi now I'm going past this okay I'm going past this I want to talk you said during your divorce you awuzange uphume nalutho no why mhlambe ake ngithi ngigwala mina angifuni into ezongenza ukuthi ngikhiphe ikhwepha ngilwe or angifuni into ekhulumisayo enkulumweni nje ngiyayibalekela nanokuthi ngiphuma ekhaya elikholwayo ekhaya lami linokuthula yes so ngathatha ngangine right ngozi umthetho South Africa uyakuvuna ukuthi noma ngabe kuthiwa uceliwe noma ucelanga nje uthi ukepitile swanje msudlila iminyaka emingaki bathe u5 noma engaki usune right ukuthi uthole half and half whatever yes yeah apparently basho njalo so you didn't contest nothing futhi angisoli nanamanje even kuthiwa go back angeke ngifune lutho so nje ngayeka nje kanjalo ngathi as long ngisaneinyawo ngisanezandla ngisanengqondo ngisanekhaya ngisanephahla kunganele. How did you rebuild yourself after Kutatwe? Now you don't have a car, you cannot move, you don't have a house anymore. Another woman is moving to your house. And now you have to come back to a Chatsworth. You mentioned Uguti 11. Yes. Now for those people who has 11, if you know 11, it's 11 or 4, okay, a Chatsworth. I don't mean to be rude, but it is not a good place to be in after coming back from that type of lifestyle. Because most of it means my RTP homes, yes. There, one, and then surrounded by lots and lots and lots of tin homes, lots of tin houses, yeah, bo. So a beautiful woman like you are there now. Ngibuyela back to square one. Ngibuyele phansi emjondolo. Uyacabanga? Yeah. Sefanele manje uzokhipha ingane ekamereni. Uyacabanga? Phela besuhambile le ekhaya. Ikamero lakho lasala kwabanye abantu. Labazukulu. Yes, labazukulu. So manje awusakhona la dining room
because phela ingane zicabanga uma Nkosi yami. And uthola ukuthi lapha nala ekhaya usana nanengubo because phela nje busu ufika uvakashi uzile kwakho. Yeah, manje ke ngibuyile and impilo ithi ubuye for good. Akukho lokuthi mhlambe umyeni usazoyisola and like afone ukuthi hayi no hayi buya yabo. So manje kufanele ngikhande uplan ukuthi mase ngiqeda ukukhala ke wenzani ngoba phela ke ngeke ukhale forever. Ukhala or ukhale ngendlela ziyakhona. So phela thatha amamazi siphakamisa umatrasi ubheke izitifikethi zakho lezi. Ngaphakamisa umatrasi hawu ingane zami zibeke kahle naku nakuma CV ami ngangifisa ngawe ebusheni bami. Nezitifikethi izicucu ngangifundisiwe phela ekhaya Nkosi yami. Ngaya nase college ngafunda. Asifeseke manje. Lapha nje impilo manje eqaleni ngasaba nje ngiphuma eminyango. Because uyazi phela thina ukuthi sinalento ukuthi abantu bazothini. But bathini vele ke abantu ke wena? Lalela. Khona umunye usisi famous nje ikhona lapha eChester yaziwa nje ukuthi hayi noma ngabe ufunani uyakuyena nje. Uzoyithola into oyifunayo indaba zabantu nosizo futhi uyakuthola nokushaya futhi uyakuthola. Yabo nje lebo sisabanjalo endaweni. Ngihlangane naye angimise and indaba yaza vese traveler first yayiseduma indaba ukuthi hey usawukhishwe esinye isigwili. Ngizibuza ukuthi abantu bayizona indaba because it was very in close. Exactly, but base bayazi indaba usho ukuthi yabo nje uyaqhamuka abantu bayasebeza balinde wena ukuthi usho ukuthi hayibo kanti uphinda nini kwakho mongaphindi kwakho hayi akasaphindi kwakhe phela apparently waliwe yabo izinto ezinjalo ngangisaba abantu bazothini. So manje ngimhlangana naye lo sisi athi yazi sitha ngabe siyakuhleka. Ngithi mina kanjani uthi ukuba wathi usulapha phezulu wasusibukela phansi wathi awe mangabe awuphuma nasendlini kodwa uthe noma uNkulunkulu esekubusisile usulapha phezulu usugibela imoto eziphezulu mangabe sikubona wawusalo esimaziyo o friendly ongayiphakamisile alright wathi ke manje ke nje sisi aqale ngawe agcine ngawe khululeka. Yazi lento iyangenza ukuthi mangifika ekhaya ngithi wow ave balekile inkonzo yokuthoba. Ukuphakama kungakuvalela izinto eziningi kanti ukuthoba kungakuvalela izinto eziningi. Isupport omakhelwane abanginikeza yona yangenza ukuthi noma ngihamba kujantshi ngihambe ngeqholo lokuthi akekho noyedwa ngihlekayo. Oh yeah, phela ngithi vele nakhelene zakhele nojantshi stimela yes vele sithi nje stimeleni hambe ngenyawo hamba ogebele taxi. So kwangenza lokho ukuthi nje ngihambe noma ngiphume egcikeni ngiphume mangibekele lokho ngakho ngenzansi ngibekele ngihleke mangibekele ngala ngibekele ngihleke nje kwangenza ukuthi ngikhululeke ngithi yabo manje ke yona life yami ke manje le. Akenge manje ke ngijwayele. Kwathi kuzuba ibirthday yami umngane hey yabona uma kuthiwa nginenhlanhla kusekushiwa mina wazala umbethe ngazala ngimbethe ungangithelanga noma bayintshontsho ingubo yami uhlombe iyona leqokini ngelo lesishithi iqale ingubo le ngoba vele izinto zakho ziyakhanya angani mangithi fanele ngithi abangani noma ngithi osisi bami. Yeah, isikhathi uNkulunkulu abusisa ngabantu abaright nesikhathi esithile. And uyazi ukuthi the funny thing ukuthi abangani bami bonke lade beminami abangani bakhe ngibaze through him. Exactly. Mina bami abangani probably about 2 or 3 but laba engibashoyo wow ngibaze ngaye and wangifakela imali 500 umngani wami. Yes. Uzama ngifakela imali. Uzama ngubani? Angifakela imali. Shout out to you Zama ngubani. Yes. Yeah. Angifakela imali athi hayi ibirthday yakho go spoil yourself. Ngithi spoil myself. Uthi lo girl lento yokuba intuzane usomashishini. Ivele ikhona engqondweni yami
Exactly. Kade ngangiyiphanda even mase esikoleni mina ngangidayisa shama chips, deselingana amandiya abuya ngixosha athi akuvumelekile ukudayisa. So ivele lento inayo. Ngiyakhumbula ukuthi ngeke ngadayisa ama titles zisona phela yazi nahlizwa ekhaya. Oh, okay. Yes, ngazi nayingoja phela kuhlukana ingoja. Kanti phela lawe ngadayisa ngesitolo ezibizayo ungathola ingojeni. Silwane. Phela naphiki nami. Silwane. Yeah, gqoka ingoje yakhe. Yeah. Kambe ke ngithenga ama tights. Most of 500 ubuya nenqaba yama tights. Yeah. Ngibuya nama tights. Izwaki. Untando usiswami uyangilama. Yeah. Uyasebenza. Lesebenza khona sebenza restaurant. Yazi restaurant kuyagcwala amantombazane. Yeah. Kuzoba uDeli umngani wami wayesebenza the time esebenza eKFC. Okay. Yes. Naye usebenza e-restaurant. So yabona ukuthi kuzoba sebenza ngivela ngine-support ukuthi mangikunikeza wena nje kunezo 10 ngiyazi vele ukuthi uzohamba. And ngiyazi ukuthi futhi ngenza sho ukuthi ngiguletha month end ngoba angifuni ukuthi ungireportele. Ngifuna ukuthi ize month end isenze isiyisami. Yeah. Ha uNkulunkulu emuhle adayisa ke wonke ama tights. Ngibona ukuthi ama tights lenza imali encane. Landa ama duvets. Ngilanda kuno ithiwa angazi into ziyini mina ngithi isichitho lama chips eyingane. Ama chips, oh okay. Yes, ngilanda iqeda, ngilanda ice block. Mina ke nginento ukuthi ke isupport enginayo from einganeni zami usisi wami nengane zobhuti iyamangalisa. Ekhaya bangisupporta nje ifamily iyonke. Nginaleyo lucky nje ukuthi mangise ngithe ngiyadayisa ekhaya akekho ngadayisa. Abami nto ngidayisa amadumbe. Wonke umuntu bemsebenzini benama order kamadumbe akhe. Exactly. Nginaleyo nto ukuthi ifamily mase ngishilo ukuthi ngenza 1 and 2. Kuzoposta isho omakoti baba fowethu nezingane ziposta everybody oyemsenze fair uzohamba nawo ayodayisa. So yavele yadlondlobala into yamathayithi ingane zathenga isichitho to the point ukuthi ngakhona urenovate umuzi osekhaya. Abantu phela ngifuna umuzi osekhaya ube yilwami noma kuzoba exactly but you are making money and you have a vision and a dream. In a dream ukuthi ngifuna umuzi omuhle. Kanti vele phela usisi vele shele uvele u7 room vele kusho ukuthi washe wahamba emakhaya ke ngosekuguga ke but bawungenziwanga nje okusela ukuthi upende wenziwe yonke inyaka yamathathi but yonke into uselingboard yonke into yayingekho ngala mathathi lawo ngala mathathi ngalawa ngama duvets lawa nama chips lawa ngeza umunye umuntu wathi 1 rand is better than nothing. Hold on. When we come back, I just want us to take a break. When we come back, you will see where this story leads to. Let's take a break.